mhlawumbe awungithintele leyo bisi ukuthi umzali oyithole nesifo mhlawumbe sengculazi sekumele ke encelise umntwana yini ekufuneka eyiqikelele. Okay, njengoba kade bengisasho ukuthi uma ngabe usunegcibane lengculazi uma wadla kahle amaphilisi uyakwazi ukuthi kufikelele la sithi khona i-viral load yakho isinalo ukuthi lower than detectable limit ayisa record okuchaza ukuthi umntwana lapho ngeke uzumthelele kodwa kuhambisana ne-lifestyle. Uma uncelisa kumele usiqikelele ukuthi umntwana uyamnikeza phela inevarapin kukhona umuthi unikezwayo mangabe udischarge esibhedlela mangabe uncelisa abakutshela wona ukuthi uzomnikeza umntwana until uze uyeke ukumncelisa. Kodwa uma ngabe umama positive to HIV uyacheckwa ngithi umntwana ukuthi akathelelekanga yini lokwesithi uPCR at birth. Uma ngabe kubonakala ukuthi ke uthelelekile sesiyamyeka kunevarapin useqaliswa ke i-treatment ama ARTs lawa alungele umntwana. Kodwa nje uma ngabe upositive HIV umama uyakwazi ukuthi uncelise awunankinga as long as you keep i-viral load yakho iphansi ulala mangabe ukufanele uhlangane nobaba bomntwana you are using protection because khumbula phela konke okwenzayo uthelela abani umntwana. So i-lifestyle oyiphilayo iyena ozodetermine ukuthi umntwana uyatheleleka noma cha.